Kaze ngapha wema, ngiphethe sisi korela.
Sikorela. Kazengapo wema. Ngiphethe Sikorela. Kazengapo wema. Ngiphethe Sikorela. Iyakula mina. Sikorela. Kazengapo wema. Ngiphethe Sikorela. Iyakula mina. Ngiphethe Sikorela. Iyakula mina. Ngiphethe Sikorela.
Uthi akukho mpala ungamelana nami lava. Akukho mpala ungamelana nami lava. Akukho mpala Yabuzwa la kubona pho Mbota ukasambe njani Halo Angfuni Wisho njalo ngafuna sambe nawe Sambe njani Halo Ngisho njalo mafuna sambe nawe Ngila khopamata Ndolo Kutila khopamata Ndolo selu yekona Kutila khopamata Ndolo selu Wogithi ndolo selu yekona La khopamata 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 Ndolo selu yekona La khopamata
Come on.
Chijela,
Namhlanje umhla 23 ka-April 2022 umemulo wami. Ngizizwa ngijabule kakhulu, ngicela nokubonga abazali bami, ngibonge wonke umuntu okwazile ukuphumelela namhlanje. Usuku lami lube luhle, ngibe nenjabulo emangalisayo, ngibonge support kakhulukazi kuwonke umuntu abazile ade besisinisa, akade besiza, kodwa kakhulukazi uNkulunkulu ngokungigcina kuzobe lesikhathi ezengifaka kwisigaba esisha sami se-adulthood. Ngiyabonga nabazali bami njalo bengiqinisa, bengikhulisa. Nginenjabulo enkulu ngoba bengisho ngithanda ukubonga wonke umuntu kube mnandi. Ngiyabonga kakhulukazi babazali abadala bonke bengiqeqesha, kube usuku oluhle. Ngibonga abangani bami, impelesi zami, umndeni, isebandleni eMakadesheni. Ngibonga uNkulunkulu ngoba kakhulukazi impela uNkulunkulu is the pillar of strength. Uyakhulisa, yena yedwa uyakwazi ukuthi iqeqeshe. Ngiyabonga. Ngithanda ukunibikelela nonke njengempelesi yaLwanele Dumakude. Ngithanda ukubonga wonke umuntu okwazile ukuphumelela. Sibonga yonke isupport enisinikeze yona. It really means a lot. It went a long way. Sibonga asiphezi. Sicela uNkulunkulu enibusise ngaso sonke isikhathi. Sibonga abazali, umalume no auntie. Sibonga bonke abantu abakwazile ukuphumelela. Sibonga cameraman wethu, sibonga everything nje. Siyabonga ukuba khona benu. Lwanele Dumakude mzala wami, I wish you nothing but the best for the future. Sisayakude, kusazoba mnandi. I pray that uNkulunkulu akugcine, akubusise ngaso sonke isikhathi, ahambe nawe through it all. You've got this mzala.